Nama isiba inkomo. Kuthiwa uma ithi imnyama ngazi njani njani. Hayi. Leba lelanga langibasa. Mina ngiyazi ukuthi wayehamba umama akambizanga nje ukuthi uyinkomo yabo. Ngingakwazi kangaka. Kuyasho ukuthi inkinga beyini. Angkhona mfethu ngizokubhadala mina nawe uyazi. Sebenza. Mthe kwenzani? Hayibo ilo mjito loya. Khumbula lo. Yena nimdelela phaya. Nazo lo nimdelela nabo sibakwa phaya esezintosi. Hayi mina zange ngacofa nje. Nobhuti wakho bamtosa kodwa nabo bebemshaya-ke namhlanje. Hey bamtosa boy. Hayi bo bamshayile pho. Bamtosile. Samse kuphi? Sobenzani? Siyolo. Uyolona ubaphelile igoli baba. Bamshiye equlekile. Ufuna nje silethe into ukuthi ufuna kuqala. Kodwa mina phana hayi kodwa mina ubuzobona. Yabo lesimo. Imina uSigwinya begoloza. Ophezulu uthe ngikutshela ukuthi igama lakho leli WC. Ungabusalisho bhuti lona likwenza ube weak. Igama lakhe lisha Jeqeza abantu. Ungaphatheki kabi. Sengizwa phezulu ukuthi Sukuma. Lo. Bakwenze njani? Siyatshela lokho kudla ingozi. Usiyibonile leya ndoda leya ayilapha. Noma singahamba siyomtshelayo kodwa yafana Hayi izosiza. ngingagijima mina kuyimanje. Uphi lo mjita vele? Ah ngiyalapha. Yazi ntwana yami kumele ngikufake intwana yami yazi kumele ushele nawe yabo. Kumele ufane njengoJonas yabo Jonas uyalifaka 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 uyalifaka. Awu ntwana yami. Awu nami ngikhona lapha yabo. Ayi uJonas ubhuti wami. Awu ubhuti wami uJonas nami ngikufake intwana yami. Kumele ufane nathi yabo yimi Jonas. Ayisalifaka. Ayidlali. Ayisalifaka. Ha ha. Kumele ungifundise. Hayi ngizokufundisa. Kasha. Yeah. Oh, hayi senzokubonayo mfethu ngoba ngathi uyaphuthuma. Hayi angiphuthumi ngihleli nje nawe la. Okay. Yeah. Athi nami ngihambe ngisafuna ukuyothola ikantweni mfethu. All right. All right. Ah, sure. Kuyaphileka. Awukhambani. Awubone bantu yami. Yayibona leya ndoda le futhi esasiyishaya laphayana. Awuyena ishaya nje nge-one vice kanje eshala. Phansi. Ha. Sibone yona, siphambane naye laphayana. Hayi kodwa yini mfethu, yazi ngiyamfila nje la emabhandini ami ethi lo mjitha uze ngomunye umuthi. Hayi ngimbone ngathi usejimile usefithi. Hey machita uzosilimaza lo mjitha yazi. Azosilimaza ngempela. Ha. Kodwa mina ngeze kuthiwa wayenyangeni la mjita. Ngeze kuthiwa wayenyangeni, isigangeni angazi sakuphi. Mina nami ngizokubona ngizokubona.